Haleluya bazalwane, haleluya. Haleluya. uJesu bazalwane wasifela sonke wasifela uJesu. uJesu bazalwane. Hayi mfundisi. Bawukhona wena uNkulunkulu asifele. Akhuluma into ongayazi mfundisi. Abona mfundisi nibhora nethi lami seniqamba amanga. Shumayela into ekhona mfundisi. Haleluya ngilalela. Athi wasifela izwe. David wazongijoyela kabi David. Alinge nje ungijoyele kabi. Alinge nje ngishumayela amanga mina. Wena David ukuthi ngiyakholwa akushintshanga ukuthi anguphathi ibhusha. Ukuthi ngumfundisi nje akukho into eshintshile ukuthi ibhusha nguphathi. Yazo wena. Hawa mfundisi masokhipha ubhusha bengidlalela nje mina ushumayela iqiniso mfundisi. Bengidlalela ungangikhipheli nje ubhusha. Wena nje ushumayela iqiniso awumfundisi. Mfundisi sawuphatha sabagawula abantu akusho nento mfundisi.